Abantu abaningi makusuke kukhulunywa ngokuthi sell your soul to the devil, makusuke nje kukhulunywa ngokuthi udayisa umphefumulo wakho kusathane, baye becabanga ukuthi ukuyinikela enkolweni ye-Satanism, ukukhonza usathane, bese betshela ukuthi ikho-ke lokho okusuke kukudayisa umphefumulo wakho kusathane. Kodwa kahle kahle ukudayisa umoya wakho kusathane kuyindaba ende kakhulu. Kahle kahle ukudayisa umoya wakho kusathane ukwenza noma yini ezongcolisa umoya wakho ukuze wena ucebe, ukuze uthole imali. Mangase ngibeke nje isibonelo, uma usuke wena uthola ukuthi imali uyithola ngokuthi ube yinkaba ubulala abantu, ngesikhathi ubulala umuntu umoya wakho uyangcola, leso sono isono esingcolisa umoya wakho. Nalokho futhi siyakubiza ngokuthi ukudayisa umoya wakho kusathane. Kanjalo futhi nokuthi uma usuke udayisa ngomzimba, ngesikhathi udayisa ngomzimba ulala nabantu abahlukahlukene ukuze wena uthole imali. Nalokho futhi siyakubiza ngokuthi ukudayisa ngomoya wakho kusathane. Noma yini nje ephambanayo nemvelo nangendlela nje edalwe uNkulunkulu ukuthi ibe leyo ndlela leyo, wena bese uyayisebenzisa leyo nto ukuthi uthole ngayo imali. Leyo nto leyo isuke ingcolisa umoya wakho. Iyona nto-ke leyo masisuke sithi nje sell your soul to the devil, usuke udayise umoya wakho kusathane. Noma ngabe ungena ebutabaneni uthola ukuthi ulala nezinye izitabane, nabanye abanobulili nje ofana nokwakho, leyo nto leyo ingcolisa umoya wakho futhi iphambene nokudaleka nje kwemvelo. Leyo nto suke nayo siyibiza ngokuthi ukudayisa umoya wakho kusathane, sithi sell your soul to the devil. Kuningi kakhulu esingakubala nje uthi uma ukwenza kuphikisane nentando kaNkulunkulu, kube isinengiso uNkulunkulu, kodwa wena uthola ukuthi uma ukwenza kuyakuzuzisa ekutheni uthole imali. Lezo zinto-ke ilapho-ke sesisho khona ukuthi udayisa umoya wakho kusathane, you sell your soul to the devil.